Amazwi ayobe ephuma endebeni zomlomo wakhe iwona ayokwazi ukuthi angikhohlise. Awu Chamaboy wangibuka kanjena manje. Hawu, ngeke uzusho lutho nje. Ngadlala umuhle nawe. Hawu. Ngiyabonga Sanemi. Yazi phela abazali manje ukuthi sekuyisikhathi ukuthi bazi ngothando lwethu. Okay, ayikho inkinga. Ubona kwesinqumo esihle leso Chamaboy. Ya, ukuze belazi iqiniso. Khona bezwe ukuthi angitholi umfazi, bazi ukuthi nginhloboni yomuntu. Yeah baby, that's a good idea. Usho-ke, soshada nini vele? Hayibo kahle ba ungirobha wena. Mina ngizokubika ekhaya. Nawe kumele uhambe uyongibeka kini. Yeah. Uqinisile yazi baby. Asahambe asiyenze lento le. Yeah. Hey, azangikhitha amaboy and namhlanje ngizomthola. Kahle kahle wena ibo uchama boy owami sobona ukuthi uzoshela baki phasi kwami nawe. Ey, lalelani la, akukho chama boy wanishela nini? Niyangizwa kahle? Hey, wazana nomona, that's why ushimile. Lalelani la, hayi ngoba ngishimile ukuthi ngiyayigqaja ngomntombi wami. Uyawuza umhlola, uyahlolwa. Kumbu uyahlola. Asintombazane. Sabukunuwa kenanu enqanawe kenanu. Wami kade ngawugcina umbhubhudlo. Kenanu kenanu aye sizukulane. Awungena Noah, awungena Noah, ongena Noah, yes. Kwenze njani batana nadabukisa sengiqedile ukufunda? Yebo ma sesiqedile. Awu cha mntanami phela ibinzima sho ukuthi lento beniyifunda. Hayi mama, ayikho nzima nje tata siyifunde. Ukuthi nje, ukuthi nje, kodwa ukuthi. Ukuthi ukuthini mntanami khuluma. Okay ma ngizokhuluma. Lana mana sengimtholile umakoti. Hayi no he hayi ingane zabantu zithi mawawe ma we babe hayi bo hayi bo hayi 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 mntanami mntanami hayi uye le bengixoxa ngayo uye lo bengixoxa ngayo stofweleni uye ave bezoba nomona omangcobo noma khumalo awe ma hayi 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 mntanami hayi ungimakazile awusho-ke mntanami ubawa kwaba umakoti Kakhumalo mama ukhuphuka nje lo dlala naye istokfela. Hayi bo mntanami, kakhumalo. Ngithi nje angaze ngayibona intombazane ngicela uzegcekeni hlezi kukhona izinsizwa zodwa. Kakhumalo khona izinsizwa. Azikho intombi. Kodwa kulento engizoyisho bengicela ukuthi ungangijaji. Uyamukele ngenhliziyo emhlophe. Sengikhathele ukuyifihla mina ma. Mina kahle kahle nginemizwa yabantu besilisa. Hayi bo, webabe, webabe. Hayi yami ingane. Hayi la kacele. Unamanga uthini kumina? Nani manje sonke lo anguzalelanga mahala. Anguzalelanga mahala. Uthini mfana wami? Uthini kumi? Yabona-ke ma, yabona-ke yile nto engayifuni. Anifuni ukwamukela like anifuni ukwamukela. Why ningafuni ngiphila impilo yami? Why? Nifuna ungithathela iy'nqumo, nifuna ungithathela angikwazi nje mina ukwenza ngento efuna ukuyenza. Angikwazi. Angikwazi mina ukuphila impilo yami ngephisi kungekho umuntu ozobele ngithathela iy'nqumo. Mina ngikuthathelanga iy'nqumo, uwena wayikhethela. Nami ngicela ukuyikhethela impilo yami, ngingathatheli iy'nqumo. Angikuthatheli iy'nqumo mfana wami. Kodwa mina ngazi ukuthi mina ngazala umfana mina. Uyini le uyini? Uyini? Ma, ngigay ma. Ngigay kubizwa ukuthi ugay ma. If uhluleka ukwamukela isinqumo sami, ngizophuma ngihambe ma. Ngizokuhambela. Hawe ma ngaze ngahlazeka emphakathini. Ngizothini kodwa esontweni, esitokfeleni, we babe em Ma, bengicela ukuthi ungikhulumele nobaba. Akwazi ukwamukela indlela engiyiyona engidalwe ngayo. Ngqondo yami tshela iqiniso. Hey yo, what's all the ruckus about? Gee, what's wrong? Kwenzakalani? Umsindo omngaka la ngile. Ey awukahle baba, awukhuluma isiZulu njengomZulini manje nawe. Huh? Oh, Kwenzakalani la? Sanza my boy. See right there. Cut. Phendula ubaba kuyabuza. What the F? Damn. Sons. G. Manje lana baba sengimtholile umakoti. Sansa, that's my boy. Yeah, I knew dude. I knew you do. You know, like, we need to go to our next door neighbor. You know, like, I want to rub my ass on his face and all like, huh, show him that, yeah, you got a new baby girl, my boy. Look at you. You all grown up, man. Ain't you proud of this boy? Mm? Done. You made me the happiest man in the world. Joel, usalile makoti. Wona la mngani bakho. Singaqala la kaseyintombi mina. Podcast onayintombi. Wenza njani? Wenzani? Baba, cela uhlale phansi sixoxe. Lalela lawe baba. Yabo lengane le. Lengane le sayitshela ukuthi thina sikhulisile nje thina. What? Yeah. Bafuna ukushada. Ufuna what the? Hey baba ngiphuleke umoya. I know you. I know like you're joking. Angidlali baba, angidlali. Angichazele, mchazele mfana. Yebo baba, lento eshiwo uma iqiniso. Hayi la. Hayi la emzini ukocele. Uhambe uyigcina le eminyango lento yakho. Yezwa? Cause this is my house. Awungitsheli lokho, huh? Uyezwa ubaba wakhe ekhuluma nawe? Mina ngiyindoda yomZulu, ngeke ummele lowo doti la emaciko nokocela. Yes. Funa ukuphinde ngiyikhulume le nto le. Mangithi lo thando lweni ngeke lisebenze, ngeke lisebenze. Ngiyezwani? I am goddamn nigga mixed up with the Zulu shit. So angiyifuni le nto enda. Ngifuna ukuphinde ngizwe le nto le, you know like. Buka, mfethu, thola intombi mfethu. Yazi ingane yiningi la mnyama man. Funa lokhala ngithetha la wena. Eh? Ngalokhala ngithetha la kwena. Yini lento eniyenzayo vele ubugrade enijwayele vele. Eh? Lokhala nithintana izinto zamadoda. Futhi abe uyodlala ibhola. Yonke into ifuna udlalela itennis le wena. Eh? Yonke into eyifunayo. Eh? Ehlisa umoya baba. Ehlisa umoya. Babe, asambe. Baby. Oh, baby. Baby. That's your baby. Oh. Ukwazi ukuthi angikhohlise. God, that's it. Kepha izenzo zakho Siyabonga bafethu ukuthi nisibukele. Hi baby. Hayibo kahle bo wena kumjida minini manje. Dlala sama out. Ekuseba fethu sama out. Abo lova sama out nayikho lento ade niyibona besiyidlalela siyabonga ukuthi nisibuke yabona iqhubeke njalo nisibukele. Ya, sicela abo ama followers, ama likes, ama comment, yabo bafethu besiyidlalela thina. Kepha izenzo zakho othandweni lethu izona eziyoveza ngokusobala iqiniso lokuthi semguphi mina naye ngothando lwethu, mina naye ngothando lwethu.